Sanibonani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Cela u-Allah alethe ukuthula kini nonke nina enibukele le video le. Ziyakhuluma ke ikhulumi. Kodwa ngicela ukukufundisa ke manje. Uyabona mawufuna ukuba isikhulumi esicavile. Funda ukuba umlaleli oqavile. Yena uzoba isikhulumi esicavile njengami nje. Ngiyalalela mina. Yabona? Lalela ke. Njengoba nikhuluma ngamazinyami ukuthi mabi anjani agqagqene mabi ngizowalungisa nini, lalela ngikutshele. Noma ngaba amazinyami angaba mabi kanjani, kodwa ngeke afane namazinyo akho ozobe unawo wena mawusesihogweni ngokungalaleli. Angikuphindele. Noma amazinyo ami angaba mabi kanjani, anyanyise kanjani, ngoba ngikutshela iqiniso, kodwa angeke afane namazinyo akho uma ngabe wena usesihogweni. Lalela ngikutshele. Uma wena ungalalelanga waya esihogweni, uzobe uyisidalwa esisha. Izinyo lakho elilodwa liyobe lilingana nentaba. Ngizwe kahle, angithanga indunduma noma isiduli. Ngithi izinyo lakho elilodwa liyobe lilingana nentaba. Uma wena uke wangalaleli kwaze kwafika isikhathi ukuthi uyadlula emhlabeni ukhonza lokhu okukhonzayo, wazi kahle ukuthi umdalo wakho ukhona, lento oyikhonzayo ayidalanga lutho. Izinyo lakho elilodwa liyobe lilingana nentaba. Cabanga ukuthi maye u32 lilodwa lilingana nentaba. Noma ngakutshela ukuthi intaba engakanani angeke uunderstand ngoba uyazi le ntaba le okwalinganiswa ngayo unjengalwazi unjulabuchopho uMuhammad ukuthula kube naye. Lalela ke. Akugcini lapho. Uthi umdali, nina esithi masikhuluma nani ningalaleli. Okunokuthi nilalele niphikisane nathi, nizenze ngathi niyazi ningazi. Niphikisane nathi ngaye ngento eningayazi ebe enitshela yena ukuthi munye akazali akazalwanga. Nina niphikisane nani nithi akayedwa baningi bathathu, abanye bathi babili. Abanye babizwa abantu abaphila emhlabeni ngoNkulunkulu, unendodana noma unamadodana noma unamadodakazi. Nina nisho njalo. Uthi umdali lalelani. Uma nifika esihogweni nizobe nigqokiswe ingubo evutha umlilo, edalwe ngomlilo. Into yokuqala ozoyigqoka leyo. Okwesibili, wena mawusesihogweni uyobe wenzani? Uyobe uthelwa ngamanzi abilayo. Scalding water, amanzi abilayo eza from phezulu ekuthela ekhanda. Uyobe ubhava, uyobe useshawa wena ngamanzi abilayo. Okwesithathu okuzokwenzeka kuwe, kuzobe kunobovu ophuziswa ubovu lobo ophuma esilondeni yawo. Ngizwe kahle. Yiwona drink wakho, Coca-Cola wakho, beer wakho ozobe uphuza wena esihogweni loyo. Oyothi mangabe uphuza loyo beer lakho noma loyo cold drink wakho, ungene ngaphakathi uyokubhadlisa amathumbu, uyokubolisa amathumbu, kodwa isikhumba sale sinjalo. Uthi umdali ngiyokuqala ngaphakathi esikhumbeni ngaphandle ngiyogcina khona. Bese uyazibuza ukuthi ukhona yini wena umlilo noma into ebilayo oyaziyo ongathi mangabe uyiphuza noma mangabe wena usha kuqale kushe ngaphakathi kuqala bese kuzosha ngaphandle. Okuthiwa ke kuyobe kunezingilosi ezibhizi nawe ngesando sensimbi. Kwenzeka yonke le nto lena, liyakhala ikhanda leli lingezwa, leli ligcwele amadimoni elingafuni ukukholwa. Liyakhala ikhanda ngaleso sikhathi. Uthi mawuthi uzama ukubaleka zikuvimba ingilosi zithi buyela. Ubale kuyapi? Kade buyela la uqhamuka khona, izoba umnandi balento wena owawutshelwa ngayo ungafuni wena ukuyibalekela. Kuyobe kunjalo ke esihogweni. Qhubekani ke ningithuke ke nigcine ke la nithanda khona bafowethu.
njengoba nginitshela lento akusho mina. Ningazibuza ukuthi uMbatha lento uyithathaphi. Akusho mina, kusho odale isihogo. Kusho yena uthi sinitshele lokho ukuthi niyobe nibhava ngamanzi abilayo oyothi mangabe uwathela ukuthi isikhumba uwaphuze lawo manzi ayobhadlisa amathumbu ayoshisa izibilini zenhliziyo yakho. Khumbula ukuthi ukufa kusekho ngaleso sikhathi. Ngapha qhuma isando sensimbi ekhanda. Hey, ingapha ugqoka icathulo zomlilo. Yonke into yasesihogweni umlilo. I-roof yakhona umlilo, ibonda lakhona umlilo, i-floor yakhona umlilo, i-foundation yakhona umlilo, i-ceiling yakhona umlilo, imigexo yakhona umlilo, you name them. Amabhengela akhona umlilo, ukudla kwakhona umlilo, yonke into yakhona umlilo. Bese niyaqala niyakhala. Nithini nina? Sicela ukuthi nisicelele kuNkulunkulu kuthiwa ingilosi zasihogweni zo-19. Nobe nikhuluma nazo ukuthi sicela ukuthi sicelele kuNkulunkulu ukuthi akasinikeze one day break. Ingilosi bese zithi hlalani kanjalo. Anizange nikhuzwe, anizange nixwayiswe ngesihogo, hlalani kanjalo nilungene njalo. Bese niyashintsha nicela manje the main guard abayibiza ngoMalik. Uthi hey Malik, sicela ukuthi usikhulumele noMdali. Avela sibulale once. Aniphendule uMalik athi ukufa kusekho. Hlalani kanjalo ni right nilapho. Bese niyaqala ke manje manibona ukuthi senihlulekile kule ingilosi nikhulume noMdali uqobo lwakhe. Nikhulume noMdali, Mdali siyacela ukuthi uvele usibulale once uqede ngathi. uMdali aniphendule. Anitshelwanga yini ithunywa zami azifikanga yini kini ukuthi zizonitshela ngale ndaweni kuyo manje? Yeah, izwane ke punishment yami. How is my punishment? Injani punishment yami? Sinjani Jesu sami? uMdali uzobe enibuza one by one nina eningafuni ukulalela. Ngithukeni ke nigcine la nithanda khona kodwa ningizwile ningematshe. Yabonga.